Ningizimu Afrika into besilo konakele kakhulu ke enkandla inqopha umlando lokhu usuku lingafiki usuku lwesibukezi kodwa nje manje seyithoba samkela mfundisi wethu Notha sibelela abantu sibiza inkosi yamasoko bethu lalela mina ke ngithi nje banenhlanhla abantu mfowethu ngokuthi bayibonele ngqo kodwa umthamsanga ukuthi myazona ithole ufasela bamshayekanda bemnyaka emsileni kanti inkosi ngemva uzawusinkondlo usiqoqo somthondo uyaphoxa ngoba ufuna ungena career plan kuyenzeka bengiyokhosela nabasegoli ngilapha mfowethu sithobekile sithokoze kakhulu cishe ngakho konke okwenzekile la besilethe khona isudukesi enkandla ekhaya ke kulapha phesheya sehlukanisa umgaqo thina nenkandla emveni kokuthi okadlaba wangephukela uyakhumbula ukuthi esigcaweni sokuqala wayeletha umuntu ekhaya ethethi kulapha na kwanhliziyo ngiseThekwini namhlanje ke intombi zakwaDothi sanzisukile zeza lapha enkandla enhloso yokuzomkhumula amabhayi zimfake ebuqhikizeni akwazi ukuthi naye angena uphelele intombi lesezazi umfana ngoba uzokwazi umfana namhlanje uyabona so ke mfowethu sithokoze kakhulu ngothando esilithola kubantu sithokoza ngothando esilithola kwi support structure yamakhosi asizungezile khona inkosi yakanxamalala la khona inkosi yasemgazini khona inkosi yakithi kwantulo yaya kukhona ubuholi bezepolitiki obehlukahlukene bonke bazobabaza ubuhle besintu ubuhle bukaZulu ayikho into engithoba njengaleyo mfowethu ngaphezu kobusoka nani akhona lokho esikudayisayo thina sidayisa into ethi uZulu wayemuhle nezinto zakhe babe khona abantu ababehlakaniphile kwaZulu akusiyena yedwa umlungu nezinye sizabahlakaniphile futhi uma singabelana ngalezo zinto esehluke ngazo kwabanye singayisizwe sithandanayo esibona isupport ibuka inkulu kakhulu uyabona into zokuxhumana mangabe siqhamuka le ndaba le ethasiyeke wenyakazini ngizima Afrika ngokhomba ukuthi nobudlelwane abantu abaningi bayabulandela futhi nisibonele kubantu abaningi isho ukuthi le umnethu okokuqala okusikhathazayo ubuhlobo nobudlelwane babantu abaningi buhleli phezulu kwezempi abantu abaningi sebeyahlukana manje kunokuba bathandana abantu abaningi bayadivorce manje kunokuba bashade abantu abaningi bayafa ngoba baphila okunye kwezinto okwenze sifisa ukuthi sibe ingxenye ukuthi uthando luvele obala ilento ethi lusekhona uthando hayi futhi oluwamanga uthando wemnethu lokuthi makuxatshwana ngoba silokhu sinikeza uthando lapho oluyifake lapha ngaphandle abantu bezovela kuphela uma bethandana athi umuntu situation right now kuze kube sengazi ukuthi abaxabana so ke ngoba sathandana abantu bebuka kwase kuba kithi ukuthi nanhla sixabana abantu ababe nalo ulwazi ukuthi naba bexabana uyayibona injabulo ibangakanani uma sisixolelana ibizoba kuphi injabulo if besingazange sixabane phambi kwabo lento ke ithi ukuze uwelele ngaphesheya kufuneka ukulindela kufuneka uwele emotion umosha ke yiwo lo ukuthi hayi asizwene axatshane kodwa futhi akwedlule kulezo zime njengalezo kimina ke mfethu leyanto ithe siukuphila kubantu abaningi ngiye ngenza ijoke ke ngithi abantu abaningi sebotha kulolu thando lwethu so leyanto mfethu ibo umlilo nelangabi abazifudumeza ngalo nathi yenza ukuthi nasexabaneni kwethu sisheshe futhi sixolelane Ubuzo engizogijima ngiyekona sesophetha ubuzo phana nomhlaba uzwana ngibamba uthetha ukuthi njengamanje isigaba nje bese isigaba sesuphetha ithini into ukunqubekela phambili kuba la phambili phela bavingula phakathi ayithi mayibuza bakuthiwa iphakathi lami leli imlo iphakathi lelo angeke ngidaba okusha kabaza nje sabona manje kahle sacela ukuthi sizelekeni mfashoti ukwebeni hawo Mbela mlangile okusho ilo wamanje. Yes. Lokuthiwa nguwe. Uye lo. Tito. Phela ngiyaphila nayi ngopha umlando nakho isenkandla lapho konakele kakhulu. Indaba inesilukezi. Lekile. Phinde yakholela nawe. Hayi ngolela not for. Oh, you know. Not for. Not as in like. Yes. Kulungile mfethu please ukuthobeka. Lesibonge nesasasa nje ukuyidikela abantu bekhethu umthetho ngemphathi namhlanje. Senze ikakhulukazi abantu bengasayiqondi into yesintu. Kubaleka ngesintu njalo. Kodwa bakhetha ukuthi beza. Namhlanje sinabantu abasazi isintu bebefuna ukuzogcwalisela. Sinabantu ebebazi kodwa sebedinga ukukhunjuzwa. Phinde sibe nabantu abangazi lutho. Siye sabona ukuthi lapho uhamba lwethu
abantu abaningi abamazi bayisakasela noma sengaliwe zakala ume nami umphakathi ngibonile lapho elethe house kuyenyakaza yonke umnandi lo wale not like nana wama mathe not as in like nana kodwa nje sibonge kakhulu ukhombise iSouth Africa kuma kanye nathi noma bekhona lapho ebebethi kodwa kodwa ngifuna ukuthathisa lokuthi bengalinde ukuthi nabantu besilisa njengoba esikhathini samanje abantu besilisa besizakala kalula uma ngabe kukhona owesifazane osephutheni yes kodwa kulokhu kwami ngithe ukuhluka ngoba bangisekile mina bethu abantu besilisa nothando nesinikwa abantu eSouth Africa leyamangazi kuningi engakubalela khona hlaka obunye ubonile abantu befaka imali zabo bengenzela ingubo beletha ama-gift ngaze ngenzelwa nebirthday abantu engabazisho ukubala so kunabafowethu baseNigeria inezipho ey'phuma eNigeria nezipho ey'phuma e-Eastern Cape ngokuba nje lolu thando lolini ngokomlando uzalapha wena la supele bathi uma bebuka abanye bethi sibuyela ithemba nabo abantu abakhona umthando bethi siyotha bayotha lapha bathi uma kuyacisha le hitha siyakhondola mfethu uyabona uma ngitshela konje mfethu nami ngibonisile ke kulokhu ukuthi siphila kubantu abaningi futhi ke lento ingikhumbuza obhuti bakamakhelwane ebebethandana nodadewethu beze beguge mfethu baba isibonelo sethu sokufuna ukukhula ngelinye ilanga nathi sithandana njengaleya uthola ubhuti akanalutho nosisa akanalutho into ekhona nje kuphela phakathi kwabo uthando yeza mfethu and leya nto yenza ngibona mfethu ukuthi akekho umuntu ongenawo amaphutha emaphutheni kodwa ke kufuneka sifunane sitholane uma ngabe kuwukuthi la esehlukana khona yabo nje for example mina ngotshela mina webhuti ngiyahlonipha kakhulu uma noma kushezi singake siclash nje kulento yenhlonipho singavele siyeke kukhona singabekezelelana kukhona kodwa kule nje i-respect ila singavele siclashe khona so ungifune wangithola umama nami ngamfuna ngambona futhi ukuthi ayazi akayifake lento ukuthi uyangizwa ukuthi ngithi lalele siphambana lama and sifuna lo muntu onjalo wesifazane ozokufuna aza kuthole ukuthi ume kuphi ebese esebenza ngawe ukuleso sigaba njengoba nami ngimfuna ngimthole kuleso sigaba kanjani akusona inhloso enkulu naphezulu kwakho konke abanye bathi content abanye bathi iqiniso kaningi lo mbuzo yasehlula nathi ukuphendula ukhona abantu abathandanile weGwajo sithi thina kuyadlalwa kanti bayathandana ngoba khona abantu abadlalayo thina sibe sithi bayathandana yebo into engisho so into nje mina ngisazi nothando lwethu lwendlala sizothi siyadlala kathathandana sithi yathandana kathathandana yabo kodwa ngidaba yapha sefuna ungiqabula manje hayi ngiqabula usukule lento ihambe yazi yathi into sopolitics sambona yes uhlulekile umntwana uhlulekile ucela somkonge nakhona uthumelela ngemoya la ematendeni amatende lo wenza amatende ahlulekile ukuwa amatende umntolo yethu uyasubisa ngamatende nazo zonke nje ishimane ezifuna ulokhu ziphatha udali mangekho sehlulekile noma ngiyithethele umuntu azingwenya nje ngibone ihamba ibuqa lapha imsela abantu emcimbini wami ngiyamsola unebhakede funda ngaze ngibone ngini mali kodwa khona ibhakede elokhu lentanda la bengalona ibhadela imali leliphethe umntwana hayi abe kuyingwenya lapha nto kukhona ingwenya kulela bhakede umsweli unesandla ekunyakazeni kwamatende ngicela izihloko zamaphephandaba zithi kusolwa umsweli kolomnyakazo kwamatende ngoba bona indaba ekucela nibhale lonke asefundazi suspect siyazi ukuthi uyinsizwa enobuciko kakhulu sokonke phinde kube umebhali kakhulukazi unyaka wasethembisa okunye incwadi enamandla kakhulu suspect indaba yothando idlala irole enkulu futhi ke le yenu TikTok iFacebook yonke indawo ku YouTube nyaza umuntu suspect uthini namhlanje amazi ongawatshala ubukele le video nomuntu onthandayo inomashodo into ngifuna ukuyisho ukuthi iyo anithi uthando
uma ungenalo uthando awunayo uNkulunkulu. Uma ungalwazi uthando awumazi uNkulunkulu. Uthando lubiza ukwedlula imali. Baningi banemali yonke abanalo uthando. Izindlu zabo ziyitezi zifika phezulu kodwa indlu yabo iyabanda ngoba bashoda ngothando. Kakhulu nangaphezulu kwakho konke uma abantu bebengafunda ukuzithanda ngaphezulu kwemali. Okunye bekuyobalandela. Ngisho ngabe kuthi uhlele mjondolo manje uyazwana akafake lutho onyaweni kodwa uma engayigcwalisa ngokuyithanda yena cha. Ubeyothi noma ekhuluma nabantu aphefumula uthando kubantu. Ubezoyeka nokuzonda abantu. Nakho umuntu engimzondayo. Ngesizathu sokuthini vele mina ngifuna uthando lwamuntu. Mina ngifuna uthando lukaBhebhe kuphela. Naye futhi uyangeza kwengivele nginalo. Esathi uyanginika ngibuyisele lona futhi ngikuphinde kaningi ngoba vele anginankinga mina. Uyabona ukuthi ngithekula gajo. So abantu mfethu abafunda ukuyigcwalisa ngothando. Abantu beyeke kuhambe bezakhela izitha ayizubasiza ngalutho. Abantu abahambe bezakhela abafowabo bezakhela odadewabo bezakhela ihlobo. Buka kwemanje uthando mina lungenzeleni. Uthando lunginikeze imali engaphezulu ka 60,000 cash. Abantu engingabazi. Yazwana and konke kusuka nje othandweni. Now hayi ngoba ngithanda bona. Ingoba ngizithanda mina. Ngesikhathi ngizithanda mina bese kuphumela komunye umuntu oseceleni kwami ezwe futhi ukuthi angikufake ukumthanda. 2 angimncengile ngiyamthanda nje ngoba ayikho enye into enginayo ngaphandle kwane kothando. Asihambeni sifafaze uthando ebantwini. Sikhulisa izingane zethu hayi ngenzondo. Sikhulisa izingane zethu ngokuthanda enye ingane, hlephulele enye ingane munecathulo embili nikeze enye ingane ishedi asithandane webhuti. Kwenzela ukuthini ngesize silambe mina mfethu ngikhule ngothanda imali mangisanda kuyiqala manje futhi kuyavela mangiqala mina ukuglowa. Imali bengingayazi imali mina ngikhuliswa abantu ngothanda. Asihambeni senze njalo. Namhlanje ke ntambama kwaJoe sikhala kakhulu. Uveze lokhu ningizima Afrika efuna planlalela khona ke lo msakazo ukuthi sebeyahamba bakwethu babuyela eShowe kwela kithi odadewethu nabafethu bebelethe isunkesi ngisala nomntakwethu nami ke sikwazi ukuthi sibonisaneke phela lapha nalapha. Mfethu sibonga kakhulu. Ngithi nje umphozela kamnandi. Sesingasho ukuthi indida uthando. Kakhulu. Abanye bathi content, abanye bathi iqiniso. Indidana. Ukubona nanoma ubani. Qinisile. Othi siyadlala uqinisile. Othi siyadlala okwangempela naye futhi uqinisile. Indidana yothando umbukeli ngasekhaya bonekele kakhulu. Awumqabule phela. You make it Bandazo bathi content bangaqabula. Yes. Kunezinto engazeni ezizathu ukuthi ngibe owesifazane okholelwa kakhulu esikweni. Ngifundisana ingane ukuthi uma usukwenzile lokho ukulusiko bese uyasuka usuhamba uqathu lezidangala lezi. Uqinisile lapho tata. Awumhage enye into asiyenza amahagi kwaZulu ngikhumbula ukuthi uNandi wahaga. Hayi ngidlala yena lo ngimhaga kwaJoe.